Ake ngibuye ke ngizonichazela njengoba bekade nginitshelile ukuthi ngizobuya ngizonichazela ukuthi kwenzakalani sengithole research eyanele ngokwenzeka lapha elegislature yaKwaZulu Natal esishamthetho eMgungundlovu madoda ko Pietermaritzburg. Into ikanjena ke ithi iGPU iANC iDA kanye neIFP sebeno 39 seat njengamanje bese kuzothi iMKP nayo iNFP ihlangene neEFF sebeno 40% sebeno 40 seat la KwaZulu Natal. Sesiyayicacisa ke manje sesiyanicacisela ke ningaze niduke nithi kwenzakalani njengamanje iGPU ngokwama seat ingaphansi kweMK. Bazothi kanjani na ngoba uSpeaker ukhona. Ngizonichazela ke kuthiwa the speaker is only allowed to vote. Lalelani kahle, the speaker is ngizoyisho ngizozama ukisho ngeEnglish ngoba ngifuna nabanye abakhuluma amanye ama language bayi understand ukuthi ngithini. The speaker is only allowed to vote if there is a tie. Niyayizwa ke ngoku, niyayiqonda ngoku ukuba ithetha ukuthi the speaker is only allowed to vote only if there is a tie. Okusho ukuthi if ama vote ethi 40-40 then the speaker will have to vote ukuze kuphume isisombululo ukuthi obani abawinayo. But if kusenjenga namanje if iMKP noma iNFP yakhuphula emotion of no confidence against uNtuli kusho ukuthi zemkhalela uNtuli, there's no tie. uSpeaker won't be allowed ukuthi avote ngoba it's 39 against 40. Niyayizwa ichess la ihamba khona. Ihamba lapho ke ichess bantu ba South Africa. Ihamba lapho ke ichess yababa uMsholozi isho njalo nje ukuthi once kwafakwa emotion yaphasa of no confidence it's obvious kobe uNtuli uphelele umsebenzi. Just like that. Noma mengabe kuke kwaba khona ibudget eke yaluku kwakhisha ibudget iMKP ihlangene neEFF ihlangene neNFP bangayivumelana nayo kwaze kwaamahlandla mhlambe angaphezulu kwamabili okusho ukuthi lo government uyahlakazwa kumele koqale emaphansi kuvote. Injalo ke ngane zakwethu lento usiyofunda kwezakho ke usiyofunda kwezakho ukuthi kwenzakalani njengamanje oNtuli baveva la bekhona bathi if kwenzeka lokho engikushoyo